Uyaqhubeka nokubhembuluka umlilo ovutha ubuhanguhangu lapha enkampanini ecuca izingodo eRichards Bay NCT, kanti-ke sezintathu izinsuku manje lamalangabe evutha bhe. Le nkampani ithi-ke ulinganiselwa emabhiliyonini amarandi umonakalo. The loss of stock and the loss of infrastructure is probably more than R1 billion, and then the loss of revenue is probably double that again. I-NCT inezisebenzi eziyi-180, kanti-ke ijamelene ngqo nenkampani yamakhemikhali. Nayo-ke haqwe ingebhe yokuthi lo mlilo uyaqhubeka nokushoshela ngakuyo wokhela izingcucu zezingodo. Kusenjalo, umkhandlu umhlathuze uthi lo monakalo uzoshaya kuzwele esikhwameni sawo semali eqoqwa uphiko lwezokuhlinzekwa ngezidingo zomphakathi esuke-ke iphuma ezinkampanini ezifuze i-NCT. Isimo lesebe singasijwayele ukuthi singenzeka cishe le company lokhu yaba khona la ayikazi izibhekane nesimo esifana nalesi, and siphatheke kakhulu ngalokho. Siyazi ukuthi investment ebiyenzile la ilahlekelwe u3 billion le company. Njengoba kusamenze ukusebenza izisebenzi zethemba ukuthi-ke angeke zizithole zidliwa yizembe. We are quite happy because the company we are working for, NCT, is very much family-based, of which we are certain that we may retain our job. Abacishi mlilo selokhu baqala ngomgqibelo ukulwa namalangabi, kanti-ke njengoba kulindeleke ukuba uqinise umoya kulezi zinsuku ezimbalwa ezizayo, ikhona ingebhe yokuthi-ke lo mlilo ungenabela nakwezinye izingxenye zale nkampani. Ezindabeni zethu ku-Channel 163, nginguNtando Mnyandu, eRichards Bay.